So wena baba uMhlongo, kumele ngabe impela ungohloniphekileyo esikhundleni sokuba umdidiyeli wamabutho, kodwa ngenxa yokuthi awuzihloniphanga wena, sizokuhlonipha kanjani thina? Sizokuhlonipha kanjani thina? Lento nje yokuthi ubize onhlaka production uzo addressa mina, ungisongele, ukhuluma indaba zokuthi kuyophela inhlamvu, uchaza ukuthini mawuthi kuyophela inhlamvu? Uchaza ukuthi uzongidubula, uzothumela izinkabi zakho ukuthi zingilande zingidubule mawuthi kuyophela inhlamvu. Athini lawo mazwi uma elalelwa abomthetho, mayelalelwa inkantolo, mayelalelwa amaphoyisa? Athini lawo mazwi uma ngabe ngempela uMax Makhanya esedutshuliwe? Athini amazwi athi kuyophela inhlamvu? Ungifuna ngapha nangapha, ungifuna uthuli, sewubuya kombumbulu, ubuya koMayville, uphezulu manje kogoli, kondonga ziyaduma, uthi ufuna uMax Makhanya, umfuna la futhi kuyophela inhlamvu. Athini lawo mazwi lawo uma ngabe elalelwa inkantolo, igazi lami selichithekile? Funa ukukutshela ukuthi wena nethimba lakho ngeke ningenze lutho, Mhlongo, ngeke nje ningenze lutho. Uyangisabisa, ungisabisa ngamasimba nalabo isihlama laba labo manwayindunu, izinkabi zakho lezi othi uzithumelela igoli ukuthi ziyofuna mina. Omanwayindunu labo bathumele egoli ukuthi bayofuna mina, osihlama bonke labo, ngibalindele ekuseni, emintambama, phakathi kwamabili, ngeke baze bangenze lutho, ngeke baze bangenze lutho. Ya, ngisho ngingaphuma wena uqobo, ngisho ngaphuma wena uqobo, ngeke nize ningenze lutho, ngeke nje nize ningenze lutho. So ngicela niyeke nje ukulona ningijwayela kabi, ningisongela ngamasimba, ngoba ngeke ningithinte, ngeke ningenze lutho. Ya, nginsizwa mina, angisiyena, angisilona ibhoxongwana, ngeke uze ungenze lutho. Sipho mfo kaMhlongo, ngeke uze ungenze lutho, ngeke uze ungenze lutho nethimba lakho losikhotheni, izinkabi zakho lezi eningifuna nazo, ngeke ningenze lutho, luthe luthela, khohlwani, ngeke ningenze lutho. Isilo umntwana, isilo uzonda amagwala, isilo uzonda amagwala umntwana uSimakade, uyena oyisilo, kusho mina. Ongakuthandi lokho gedwe, uyangidakelwa. Ngithi mina isilo sikaZulu umntwana uzonda amagwala uSimakade, umntwana uzonda amagwala uSimakade, isilo, umuntu okwazi ukuyihlonipha, umuntu ongenawo amahlazo namanyala, isona isilo ke leso. Ongakufuni ke lokho gede ke, uyangidakelwa. Ongakufuni nje lokho gede ngempela. Ya, bengithi nje angikutshele lokho, wena Sipho Mhlongo, ukuthi khohlwa nje, ngeke uze ungenze lutho. Ngisho ungangithola mina, uzongithola bese ungenzani? Ngeke uze ungenze lutho, forget indaba yakho, gede, ngiyangidakelwa.